Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande yakubingelela dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu Inkosi. Phela uyindlalifa izulu uma ungumntwana kaNkulunkulu, uma uhlupheka kanye noKristu uze uhlanganyele kanye naye enkazimulweni. Kodwa uma ungahlupheki kanye noKristu, angazi-ke mina noma uyindlalifa izulu. Hayi angazi, kodwa nje ngingena ngalelo namhlanje. Ngingena ngalelo namhlanje lapha kumaRoma chapter 8 ukhuluma kanjalo. Uqala lapha kuverse 16. Lithi yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Verse 17. Uma ke singabantwana sizindlalifa futhi izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu, uma phela sihlupheka kanye naye kuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Ukhiye uyahlupheka yini kanye naye? Sithanda kabi ukuba izindlalifa, kodwa sikufuna ukuhlupheka kanye noKristu ukuze sithole inkazimulo kanye naye. Hayike bekuyisingeniso nesibingelelo lesi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu Inkosi. uJesu Kristu Inkosi. uJesu Kristu Inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ivuliwe inamba yethu izolo, yasebenza kahle kuze kube manje. Indaba ezimnandi ngoba kuhle ukuthi ubuke ubupositive bento. Ngingakafiki kuzona baye bathi umuntu onomqondo negative uma iglass ihalf uye athi the glass is half empty. Kanti umuntu onomqondo positive uye athi the glass is half full. Ubuka ukuthi kusele okungakanani igcwale, kanti lo munye ubuka ukuthi kusele okungakanani iphele. So njengamanje ngithi zimnandi ngoba ngizama ukuba positive. Namhlanje ngifake abantu abawu47. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Kodwa bekunomgodi wabantu abawu49. 49 okungukuthi kusale 2 ukuthi umgodi ugcwale, bese kuba imasi iqala on a clean slate. Lo 47 noma lo 49 bese kuyiwona uhlanganisa no36 wayizolo. Kusho ukuthi ke singa-subtractor engikholwa ukuthi ngabe ku36 izolo kusho ukuthi u13 ohambile ebusuku waphuma egroupini u13 kusho ukuthi bese bewu49. Ayithi bengabafaka abantu qale namhlanje ukubafaka plus nebenibalethile. So ke bebonke benibalethile nabe behlezi begcine kuvalwe inamba bengakafakwa babe u47. Abaphumile kulo ya 36 plus 13 baba u49. So kusale 2 nje. Kodwa kuzolunga. Yikho ngithi mina ngibuka ngokuba positive. The glass is half full. So my half full, I guess kuyalunga. Baphusheni nibalethe. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise nawe futhi uNkulunkulu akubusise. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ikhumbule ukuthi sibheke kwi-target ka10,000 by 26 March ku-2025. Ngokukholwa sengihlela inkonzo izoba ngomhla ka30 March, Sunday leyo. La ngilindele khona bonke abazophumelela. Siyeza isikhathi la ngizothisho khona ukuthi uyeza. Sengibona ukuthi sekosizakala nalaba abakwamanye amakhaya, ngamagama abakwamanye amabandla abangakwazi ukuba kanye nathi ephasikeni ngoba lizobe seliseduze, basebenzise lolu suku ukufika sibabone, basibone bese bebuyele emuva sithola izwi lalelo langa. Ngoba ngeke bakwazi ukuba sephasikeni, bazoba semaphasikeni aseyinkonzweni zabo emabandleni abo. Siyakukhuthaza kakhulu lokho. Asiukhuthaza umoya wokulova. No. Alove enkonzweni. So ke
Siyathemba ke sizobabona noma kuusuku olulodwa, kufikwa nje ekseni, kuhanjwe emva kwenkonzo uma sekutholakale izidlo. Ningakhathazeki, asikho isipheko saleyo nkonzo, kodwa nizohamba ninjani? Nidlile. Asikho isipheko, nizohamba nidlile. Ngiyabonga kakhulu-ke. Ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo nawe simkhonza nawe sobe sesithi 10,000 sigubhu 10,000. Sigubhu iminyaka emihlanu ikhaya izwi likhona namalungu awu 10,000. Ukube kuyi-average of 2,000 per year uma usukubala. Kodwa kasidluleke lapho. Ngokwethemba, ngiyethemba. uNkulunkulu wethu muhle, uyasithanda. Ngiyanithanda ngoba niyalalela. Khona laba abafiyo nje-ke, laba nalabaya, phela yonke indawo khona lolo hlobo lwabantu. Kodwa ngiyabonga ngoba phela sikhulumile ukuthi asisawaletha ama-voice note. Namhlanje sizowaletha ngenxa yomsebenzi engibhekene nawo nokuthi sicela nilethe abantu ngenxa yokuthi sengichazile niyawubona umgodi onakalayo. So-ke kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sethemba nalaba abangalaleli bayogcina belalela. Siqhubeka nenkonzo yethu-ke. Ngiyacela ukuguqa ngithandaze bese siyaqhubeka nenkonzo yethu. UJesu Kristu yiNkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukuhlangana kule nkonzo. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe njengoba wafihla uMose umbonisa inkazimulo. Wathi kunendawo kimi idwala, ngizokufaka ofantwini lwalo. Sifake nathi Nkosi kuze siphephe. Siyabonga iba nathi kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele. Ngikhulekela abagulayo bonke kuba Nkosi ubaphilise. Nabagula emphefumulweni baphilise. Uthembisile wathi useduze nabo bonke abanhliziyo zithobozekile. Ngiyacela-ke Nkosi ube nathi. Jesu Kristu yiNkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Asifundeke ngokaJohn chapter 17 verse 1 and 2. Jesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyipha amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke uyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Siqhitshima nalo lelizwe. Bese siya kwabaseKolose chapter 1 verse 23. Uma kambe nihlale ekukholweni, nisekeliwe nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo, elashunyelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwe isikhonzi salo mina Pawuli. Sithathwa-ke igama lokuthi okushunyelwe kukho konke okudaliweyo. Kukho konke okudaliweyo kushunyayeliwe. Ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngikukhumbuze ngeGreat Commission esithola kuMark chapter 16. Wayesethi verse 15, wayesethi kubo, hambani niyezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. So ivangeli silishumayela kukho konke okudaliweyo. Noma ngabe yini uphila phansi kwaleso sihlahla uyashumayela. Uphila uhamba phansi phezu kwalomhlabathi uyashumayela. Ulapha emotweni ngenkambo yakho uyashumayela nangomlomo. Usendlini yakho uyashumayela uwedwa nje ngenkambo yakho. Hayi izinto ezenziwayo ebumnyameni, hayi izinto ezenziwayo phansi kwengubo kulelwe. No. Ngeke ulibone izulu ungengcwele. Yibani ngcwele. Isiqubule bese sinika uNkulunkulu sise Cape Town ngelempela sonto. Siyovula ibranch yaseFisante Gral. Ngakho-ke yibani ngcwele njengoba uNkulunkulu wethu engcwele. Lithi-ke
Hebrew 12:14, zamelana ukuthula nabo bonke nokungcweliswa, ongenakho ngeke ayibone inkosi. So-ke sishumayela ivangeli kukho konke okudaliweyo. Ngifisa-ke sibuke la. Ngithe izolo sizobuka ukuthi okudaliweyo kwenzani. Ngicela ukungasheshi lapho. Ake sibuke le ndaba le yowesifazane obanjwe ephinga esithola ngokaJohn chapter 8. Sikhuluma la sigxile kokudaliweyo. Uthi-ke uverse 1, khona uJesu waye entabeni yemnqumo. Ekuseni kakhulu wabuye weze ethempelini, abantu bonke beza kuye, wayesehlala phansi wabafundisa. Ngesikhathi esafundisa, verse 3, kepha ababhali nabaFarisi baletha kuye owesifazane ebanjwe ephinga. Sebemise phakathi kwabo bathi kuye, mfundisi, lo wesifazane ubanjwe oseuqotsheni lokuphinga. Emthethweni kaMose wasiyala ngabanje ukuba bakhandwe ngamatshe. Pho wena uthini na? Pho wena uthini na? Kwathiwa sibakhande ngamatshe abanje. Verse 6 uthi bakusho lokho bemlinga ukuze babe nokumangalela. Babemlinga uJesu. Bacapitalize esonweni sowesifazane. Namhlanje basekhona abantu abacapitalize esonweni somuntu ukuthi bambethele. Usamthola usibanibani. Usamthola usibanibani. Kanti nawe uyakwenza ukuthi yekani ukwahlulela ukuze nani ngahlulelwa. Okwenza komunye kuzokwenziwa kuwe. Iyeke lento yenzayo. Iyeke, ngeke ikusize. Ngeke ngakhuza kulezi insuku umoya wokuhleba. Yeke ukuhleba abantwana bakaNkulunkulu. Iyeke lento yenzayo yokuhlulela. Ubona into oyibonayo ngenxa yokungcola kwengqondo yakho bese uyaconclude ufike esigqibweni esirong. Lento ifana nalokhu ngake ngakhuluma ngakho ngizophinda. Uma uphumela laphandle lishisa ilanga, lichopha ilanga ngisho ungalibhekanga, bese uthatha ama-sunglasses akho uwafaka ebusweni amnyama, liba njani? Uba njani umhlaba? Uba mnyama nawe uthi uba dark kancane ngoba ufake izibuko, ama-glasses adark. Ngamanye amagama umhlaba uqobo lwawo ukho dark, kodwa udark kuwe ngoba wena khona into oyifake kuphi emehlweni akho. Ngakho-ke yazi ukuthi umuntu ubuka izinto zonke emhlabeni ngento ayiyona yena. Ayangazi uma uyangizwa yini. Ngento yiyona ubuka izinto. Uma unamehla angcolile obufebe, uzothi uma ubona abantu ababili behamba bese uthi bayathandana, kanti wena ongcolile. Uzothi uma ubuka abantu ababili behamba ubakhumule, ubabuka esebelele, kanti wena ongcolile. Abanankinga bona. So umuntu ubuka izinto ngendlela yena yiyo bese yaconclude. Qaphela-ke wena oxoxelwa izinto, wokwazi ukuthi umuntu uma esakutshela into ngeside lakhe, it's very important ukuthi uzwe iside lomunye umuntu ngoba ubuka ngamehlo akhe esingazike at that particular time angcolile noma aclean. Kodwa nje ubuka ngamehlo akhe abesethatha isigqibo ngengqondo yakhe. Ingakho uNkulunkulu wathi nina abantu nibuka okungaphandle, mina uNkulunkulu ngibuka kuphi okungaphakathi. So-ke bazomlinga uJesu, bacapitalize esonweni sowesifazane. Bazomlinga ukuthi yena uzophendula athini. Ushilo kuJesu wathi singakhathazeki, bazozihudulela emasinagogeni, ezinkantolo yonke indawo. Kodwa singakhathazeki ukuthi uphendula sithini ngoba umoya ongcwele uyosinika impendulo ngaleso sikhathi. So we don't have to memorize ama-answers. Ukuthi uma ngibuza ethi ngothi, mabethi ngothi, no. Ungakhathazeki. Umoya ongcwele uzokutshela ukuthi yini okufanele uyenze. Ongakhathazeka ngakho ukuthi unaye yini umoya ongcwele.
akahlali-ke endaweni engcolile, sengikusho kaningi lokho. Mawusahlushwa yisono akakwazi ukuhlala lapho, mawusahlushwa inkanuko akakwazi ukuhlala lapho. Ziningi izona engingazibala. Esicommon nje sabantu abashadile ukuhlela umndeni. Nibulala izingane manihlela umndeni. Funda uGenesis 38 uverse 10 uverse 6 kuya ku10. Genesis 38 verse 6 kuya ku10 lizokutshela ukuthi uNkulunkulu wamenzani umuntu owahlangana nonkosikazi omfowabo wayesechitha emhlabathini. So ke angifuni ukuyikhuluma le, kodwa isona esicommon kwabashadile ukuhlela umndeni befuna izingane zingalamani eduze. Ngizokushiya kanjalo. Ongafuni ukungena kuleso sono uyazi ukuthi kufanele enzeni, kodwa ngizokushiya kanjalo nje. Isono ngiyababona abangashadile vele basuke behlobonga nje, ba wrong nje yonke into abayenzayo kuze kuzofika ekuhleleni umndeni, ba wrong from the beginning. Kodwa laba abashadile abekho wrong mabenza inkonzo, sebe wrong ngokuvimba intando kaNkulunkulu. Ayike angishiye lapho, sibuye kulo wesifazane. Lo wesifazane ke ubanjwe iphini. Lithi-ke uverse 6 bakusho lokho bemlinga ukuze babe nokumangalela uJesu. Siya kuverse baseliqhubeka athi kepha uJesu wakhothama waloba ngomunwe emhlabathini. Yakhumbula sikhuluma ngezinto ezidaliwe. Waloba ngomunwe emhlabathini. Your guess is as good as mine ukuthi uyini akayeloba emhlabathini namangazi. Kodwa iqiniso lithi waloba emhlabathini. Khona into ayikhuluma nomhlabathi ngokuthi alobe kuwo uJesu. Ikhona ilanguage ayeyikhuluma waloba emhlabathini. Usakhumbula ukuthi ngitheni uJeremiah 22? Kamsukhohliwe wena. Ngiyakhohlwa nikambe vele. Jeremiah 22 uzokhohlwa kanjani? Verse 29 ungawukhohlwa. Jeremiah 22 verse 29 sithe uthi verse 29 lizwe yizwani izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi lobani lo muntu ukuthi akanamntwana. uNkulunkulu instructor izwe umhlaba ukuthi awubhale. Sibona uJesu ngapha ebhala. Hayi angazi mina ngizwa yini. uNkulunkulu uthi emhlabathini awubhale ukuthi usibani bani akanamntwana. Asazi izathu ukuthi kuthiwa akanamntwana. Noma wamkhipha wamhoshula, noma wamhlela wagcina wayithuna yena ngesisu sakhe, noma uyinyumba nje uvaliwe akanamntwana, asazi. Kodwa sizothola uJesu ebhale emhlabathini. Emva kokuba umhlabathi watshelwa ukuthi awubhale. Mina ngikhuluma ngokuthi ngithe izolo kuyabhalwa yonke indalo into ayidalile uNkulunkulu yenzani yabhala. Kepha uJesu wakhothama waloba ngomunwe emhlabathini. Verse 7 wathi besambuza njalo walulama wathi kubo ongena sono phakathi kwenu kaqale amphonse ngetshe. Ongena sono phakathi kwenu kaqale amphose ngetshe. Ngiyayibamba la. Hayi ngiyayibamba kamnandi, ngiyayibamba la. uNkulunkulu esigcina sizoqhubeka kusasa. Asiguqe isikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa siyabonga. Uthando sithanda ngalo. Ukuthi uyasicacisela zonke izinto. Uyoziyela nje uthando kuyesihogweni. Ngale kwalokho sinikeze onke amathuluzi. Wasinika zonke izinto nezinkomba ezizosenza singayisihogweni. Siyabonga ngothando sithande ngalo. Wasithanda kuqala, wasithumelela uJesu wazosifela esiphambanweni. Namanje usasithanda, usambulela imfihlakalo. Siyabonga udumo lonke lungo lwakho lukufanele isikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Babunze bande useyavalelisa. Ngokugcinwa iNkosi asihlangane kuyo lenkundla Studio 3 kusasa uma sigcinile uNkulunkulu.
engakabuyi ukulanda ibandla lakhe, noma engakabuyi ukulanda omunye ngamunye. uJesu Kristu inkosi.